Nganza kwethu, muzazi ukuthi ukushelwe namhlanje ngisacela nje ukukhuluma nawe mntakama, ngikunikeza ama-tips. Sengshilo ngane yakwethu, ngimdala nje kwi-industry yokujola. Noma ngabe uyingelosi kangakanani dadewethu, ngiyacela nje ube nengqondo yesigebengu, ube nengqondo yephara, uyophila kamnandi eSouth Africa mntakama. Ngoba lento yakho yokuthi uvele uqome nje isisheli sifike kuwena usuyaqoma nje, kumele iphele namhlanje. Mekuthi umthambo unable wakho uqashukile mntakama, namhlanje uzohlangana. Ngicela ungilalelisise, ungahambi udlala iy'sheli. Okokuqala nje, umfana mekushela mntakama, mise ngumama umhambayo. Umama ayohlola ukuthi umfana ufuna ukwenza straight noma ufuna ukwenza i-side dish. Umama mekutshela ukuthi hhayi umfana ufuna ukwenza straight, halala siyakubongela. Methi umfana ufuna ukwenza i-side dish, alikho nje ithuna lo muntu ekuthiwa wafa ebulawa ukuthi wenziwe i-side dish, nalapho inkinga ayikho. Kodwa fanele wazi nje mntakama, umama phinde futhi ahlole ukuthi umfana lo oza kuwena unamabhadi. Ungajabuleli ukuthi umfana uyakushela kanti isishele sinamabhadi. Umama methola ukuthi unamabhadi, uzomgeza nje umfana nibe right. Masemva lokho nihamba ne-police station, ngane yakwethu niyokwenza i-affidavit ezochaza ukuthi umfana uyakuthanda ngenhliziyo yakhe yonke, angenza noma yini ukuthi akwenze uhlale ujabulile. Abhale nasekugcineni ukuthi ngeke akuhethe uma ekwenzekile ukuthi uyakuhetha, uyokushiya nani. Ufakazi obubambekayo mntakama, attach i-payslip ne-bank statement. Ningadlali nje abafana ukuthi umfana masekushiyile awusenalutho nje olubambekayo, ngoba umfana nje akayanga e-police station ukwenza i-affidavit echaza kabanzi ngothando lakhe. Emva kwalokho uthatha umfana umise eklinikhi mntakama, anike yohlola i-HIV nje nagcina kuqala kusayisifo esithusa abantu. Ukuthi umuntu u-HIV positive noma u-HIV negative, sonke nje siyakwazi ukuphila isikhathi eside. Niyohlola iweda, simo sezulu ezansi kwenkaba mntakama, ama-relationship aphelile ngoba kunenkinga ezansi kwenkaba. Kodwa isisheli nje usise nje eklinikhi uyo-check ukuthi kuyashisa, kuyabanda, liguqubele, libafazi beduba amabhega yini ezansi kwenkaba mntakama. Khululeka-ke uma nje usubutholile ubufakazi obubambekayo ukuthi hhayi ezansi kwenkaba ku-right, nophila kamnandi. Emva kwalokho mntakama, muthatha umfana umise e-metropolitan khava isisheli, sikhave nje isisheli mntakama, ungabi namahloni. Ngoba mazi lo muntu uzoza nani empilweni yakho. Mhlawumbe uyatanda nje manje ufuna ukudlala ngawo ngoba ukuDisemba, emva kwalokho akulaqaza. Kodwa wena une-security yokuthi umukhavile e-metropolitan, mekhahlela ibhakede uyi-millionaire. Khava isisheli mntakama, isisheli nje sikhave. Mina wonke ama-ex ami ngiwakhavile, ngilinde nje umzuzu nehora neminithi ukuthi benze njalo. Ekugcineni mfana, awungi-introduce kini, ngi-introduce nje kini nje mfana. Ngifuna ukwazi uma wakho, ubaba wakho, anti wakho, umzala ka-anti, kamalume, kagogo, ozalwa ukhokho wasedandi, bamuva bayohlala emhlanga noma ini angihlangani. Kodwa ngifuna ukubazi bonke mntakama. Usufile sengiyafika noStablek, ngidla izaza mntakama, ngiphethe ama-umbrella, ngihambe nabangani bami, sesiqashe ngisho imoto, sengiyafika kini sekukhona i-street esaziwayo. Singadlali iy'sheli, ake sihlakanipheni ngane zakwethu, sibe nengqondo nje yephara, sibe nengqondo nje yesigebengu, sophila kamnandi eSouth Africa.